Ezedlamlenze zilanda unyanyavu lwemoto etsha ngobe ngalele phengamukele mukule emakhaya Esimanzonzo uthulela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nefenskadi mukule emakhaya ke kuhle kudelile kwezikaKhuzani njengoba sazi ngempela uKhuzani lapha ekonye zokuxhumana usememezelile ngempela ukuthi ezakhe seyithenge imoto etsha unyanyavu lemoto yaKaToyota iRemion sokhumbula ngempela ukuthi uhlobo lemoto olusha ngempela olukade lulandela iAvanza njengoba sazi ukuthi uToyota sebememezelile ukuthi iAvanza ngeke bese EKhipha kodwa bazokhipha uhlobo olusha lwemoto libizwa ngokuthi iRemion. uKhuzani ngempela ke uselandele uhlobo lemoto kukholakala ukuthi ngempela uKhuzani uzobe egibeza ona Amagidangoma akhe. Uzokhumbula ngempela uKhuzani ukwahamba ngeAvanza usethuthukele noma use-upgradeile wahamba othenga yona iToyota Remyon 1.5 TX ngokusho uKhuzani shilo ngempela ukuthi bayabonga bakwaba Avanza basethekwini ukuthi ngempela bekwazi ukuthi bethole le moto lena mbukele emakhaya ke iyona le moto le ethenge uKhuzani ake hlala lapha e-comment section sibongele bona ezendlamlenze kakhulukazi Amagidangoma engathi wona ngempela azobe semisa yona le moto le etsha iRemion yakaToyota mbukele emakhaya ke ake hlangane nezathi sibongele yona uKhuzani namagidangoma akhe njengoba etholele unyanyavu lemoto entsha nazi ke ithombe zemoto entsha ethenga izona ezidlamlenze mbukele emakhaya ke ake hlangane futhi ngokuzayo till next time indaba ipheli siyabonga.